kodwa nina nibe yiphathi yokuthi ingonyama ekhona ivula isigodlo esisha sivulwa yini isho njalo ingonyama nesikhathi ibuthaleli ibutho siyobivula isigodlo isiqhaza igama phezulu ilokho mina ngezwe konke nje emakhaya nithi hey sibona into engakazi siyibona siye esigodlweni sangena esibayeni isibaye esisha siyakhiwa njengoba mkhuluma kodwa ngicela ukuthi ubuka lonke jikelele mangithi ubuka ngikhuluma ngezwe lakwabiyela ukuthi amabhasi lapha noma ngaphuma be10 ngoba vele nina niyindlunkulu ubuka nje luyindlunkulu ngakho-ke ngiyawucela induna zenkosi ukuthi nihambe nazo iy'nsizwa nifike ngale niyongifica ngikhona ngeke nibulawe indaba kodwa uma ungayiphethe induku ngenginike nanamhlanje nje uma ungathiwa kubeka ubhola ngizothi abaphethe induku ngapha bese ngithi ngihlalani mina nendishephisi ngapha zokwenza phela lokho ayikho inkosi ngoba izwe lifa nje bafuthi libulawa yithini ingane kadadewethu lo mase kuziwa hey woza ngapha abafana woza ngapha abafana kodwa bayiphethe ngimhlanganisa nabantu baphethe ayiphele lento yokubuyela nibulawa yini phela utshwala bufiki indaba ngithanda utshwala kangaka mntana akufiki utshwala nibulala imizi yobaba benu omama bayajabula nami nje njengoba ngiyindoda ngingaka nje ngiyizela insizwa inqaba uyabona ngibabiza ngemgodoyi ngithi awunibheke anazi fako yabo kodwa sengagcina ngabantu ababulaleli inkomo ngathi sisikana maha manje yabona engishola ukuthi bafowethu msana ukubulaliswa mangathiwa nje la kuthiwa ingeni kuyoshawa ngobani uyoshaya bani ndoni uyoshaya bani futhi kulezi ingane engafuni ukukulalela mawukhuluma ake niyeke futhi lento yokuthi makugana insizwa niphume emakini ebusuku nithi niyodwendela niyobona imicimbi yabanye abantu ningafuni futhi ukukhuzwa zinduna amazimkhulu leyo nto kangiyifuni eliphele le ake sithi kulonyaka ozoqalwa njengoba kuDisemba ake ngibone izwe lasobuka sibuyela kulelo kudala okwakwaziwa ukuthi ubuka alukaqhamuka alukangeni ubuka kwakushiwo zona lezi nsizwa zala lelizwe lakwabiyela ngaleyo ndlela ngiyanicela bafundi ngiyaninxusa noma nasi induna zenu ikhona phambi kwethu mayithi induna esibanibani akuyodwendweni ake niphume ngesikhathi ngo-12 ake inyakazi insizwa ziphume emakhaya ziyohlangana endaweni ethize ake nenze isiqoqo futhi induna ukuthi yabona ma siyohlanganela kusibanibani zaphela laphi lezo nsizwa lezo ukuthi siyohlanganela kusibanibani zaphela kithi Sanaba nifikane mkoteni Zwana Naba nifikane mkoteni na Uma ngabe udwendwe lukhona wancanana Yena uzwa mahevane nawo ngoba phela umsiza kanana yalela njengoba ukhona phambi kwalezi batshena iqiniso okukhulele phezulu batshena masubafihlele yabatshela beza cha uripota apho wena mawubatshela uripota apha uripoti ndawo kusho ukuthi awuzibatshela wenduna uyaripota ngithi mina siyakhana namhlanje asithethisani kodwa siyakhana bafowethu uyazi ukuthini khona into eyenzakalayo uyabona wenduna lapha ezweni sakamthetho kwenzeka ihlazo lapha uma ungahambi nezinsizwa aziyi kwakho lezi nsizwa aziyi ngisho ungaba neziphihli zokudla zilibeki lapha yabo ngoba ayikho insizwa engahambi iye kube kwakho iye la kunensizwa khona kodwa ingafuni ukuhamba nensizwa insizwa lapha siyala okunomama khona namantombazana sihambe insizwa ziyosingatha lapha wena uyinsizwa ufuna ukuzosingatha oba nakho uyitshela ufundile ufuna thina ke siphethe induku sizosingatha wena ngeke izovalwa yonke le nto
fanele ivalwe yonke lento le umuntu okholwayo akaqhubeke nenkonzo yakhe kuphele kanjalo ngoba egcineni kosuku libalibi kabi igama lokuthi mase nigcwelezana khona kulowo muzi lowo bese kuphuma igama elithi ukuthi laba abantu abaphatha induku kusho ukuthi laba bantu abaphatha induku ngenye indlela abanamqondo nisho kanjalo bafundisa abantu phethe induku yokuthi umqonda wukho umcimbi woniwe yinina uba umcimbi woniwe izidakwa ezinye izithe ezinye idakwa kodwa kuvele kukhonjwe laba bantu beyinduku ngaleyo ndlela-ke bafowethu ngiyacela ingane zakwethu ngiyacela uzomenyezelwa umkhosi wokuyovulwa isibaya nesigodlo esisha ngaleyo ndlela-ke nonke ngifuna nibe khona yabona insizwa zami angiwafuna amahawuni angiwafuna